Sanibonani babukele emakhaya, ngiyathemba niyaphila. Yey, umthandeni uGilima ngakwelase UK lapho ebehambele khona ena interview kwesinye seziteshi zakhona lapho atshele khona umsakazi wesiteshi sakhona ngendlela yena athanda ngayo noma ngendlela afuna kwenzeke ngayo. Nansi ke clip umbukele emakhaya. Cela ukuthi ubheke le clip bese uyasho kwi-comment section ukuthi ube right noma ube wrong ngalento ebeyisho. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare nakabanye uze uvo lwabo. Danko. iyodwa into ezokwenza ukuthi le interview iqhubeke ukuthi mina nawe sikhuluma isiZulu. Uma singasikhuluma isiZulu, yabona mfowethu, uma kade ngiyabuka ibala lakho lemnyama, uyabo, why kufanele ngikhathazeke ngesilungu, uyabo. Into ezokwenza ukuthi le interview iqhubeke, mina Mthandeni, mina Mshuve enkani kwaba nenkani, mina Ndlaba ephika kabambatha, sizokhuluma isiZulu, siqonde nje sikhuluma isiZulu mfowethu. Ngalokho kusho ukuthi interview yethu phela ke iyonakala ngoba egcineni kosuku